Sanibona bafethu, igama lami nguSanele aka uDonsa Wenkabi. Bafethu sithi welcome to Starting 11. Njengenjwayelo bafethu, ngihamba noSibuda Libuda, uSibuda wama-jokes. Sibuda hamba kanjani? Shophu kunjani boss? Hayi ngigrand. Hayi ngimnandi. Yeah. Sibingelele necast crew lapho. Sithambe nigrand nonke lapho bafethu. Technical team bafethu. Yeah. Salute. Siphinde sabuya. Sizosha lezi impahla ukuthi since iqalile isizini kube nama tournament abantu ba enile bahlomulile ngeimali for lama tournament kusuka kwiMTN 8 kuwonke kuze kufike kuFebruary kulonyaka. Yeah, bafethu njengoba nazi ukuthi sinama talent amaningi, sike saba uthisha, sazoba uthisha, namhlanje singama accountant. Mina ngi-AG. Sizobala ilokhunja amalokhunja imali ze big 3 ukuthi lamadoda lawa hlezi sithi benze o baby calf o TM calf kanti benza imali engaka. Yeah, siyahleka thina kanti nina nikhanda imali lapho ko calf. Yeah. So bafethu sizoqala kuwonke ama earnings, siyazi ukuthi bakhona sebeyibulela imali. Yeah, kuwo wonke lama competitions. Kodwa wena wazi ukuthi ubani. So iza nendlebe size nendaba. Then emva lokho sobe sesipreviewa ama games azodlala kusasa okuyi Mamelodi Sundowns versus MC Alger, Cardoso versus Rulani Mokwena. So uzobe ikhaya ngempela ngo3 kusasa. Then bese kuba iZamalek lapha nihambile iKaiserfish yayale ilapho iyodlala khona neZamalek. Usho ukuthi iZamalek ihome, Kaizer Chiefs iaway. Umdlalo CAF Confederation Cup umdlalo we6 but egcineni kwalama money figures kulama tournament adlalwa ile big 3 so bese singena ukuthi ke bahambe kanjani khamba obani squad esayale kanjalo. Yeah. So bafethu ake siqale ngo money maker. Esiqale ngoOrlando Pirates. Yeah, Orlando Pagania ke ngiqale ngikusho lokho isizini ivule August 2025. Yes. Tournament yokuqala nqa eqalile lapho kube iMTN 8. Yeah. La idlale khona iMTN 8 Pirates yaze yayinqoba. I-winners money prize ye-MTN 8 10 million. Wangena ebank yabhala iBhakaniya. Yeah. Ayiwina olamthuthu. Eish. Okay, Orlando Pirates 10 million up. Yeah, abanye ke futhi kule big 3 abahlumolile kulelo khujani kule MTN 8 bahambe ne-million iMamelodi Sundowns kodwa ubafu usazolandela ngaleyo. Yeah. Tournament elandelile Carling Black Label Knockout Cup. Yeah. Engenelwe ama team ePSL. So kune participation fee ya wonke ama team akuyona. Yabo ewu250,000 per team. Kusho ukuthi siyibhalile iPirate 250,000 we participating. Yabo. Yahamba yaze yafika kufinal, yafika yayinqoba. Uma inqoba leya cup ibhala imali engango 6,800,000. Yabo. Shuthi uma esuka lapho yadlula manje isiya kwiCarling Black Label Cup ke manje. Izobhekana nale team le evoteliwe. Yahlanganisela ivotelwa yinina bafethu. i-team Black Label. Yes. Wacoach umanqoba mnqithi. Yabo. Uma sidlalile nelikhujana yashaya iPirates yayinqoba yabhala 2 million. So kahle nje Orlando Pirates inama cups awu3 this season. Yeah. So far. Yeah. MTN 8, Carling Black Label Knockouts, Carling Black Label Cup. Yeah. So lapho ke yangena ngoba iparticipateile kwiCAF. Yeah. For uqualifyela ama group stages. Yeah, sikaqedi kodwa kulocal ile iNedbank Cup. Nedbank Cup. Bengibuke ngoba iqale kulonyaka. Okay. Nedbank Cup nayo ine participation fee eyikhokhayo kuma teams. So iu200,000 per round.
yeah shuthi njengoba iseyi1 igame edlale iOrlando Pirates Yeah, kuNedbank suthi ingenile lapha ku last 16 yayithola le fee yakhumbula idlala nani yayidlala nani iTshakumba Tsha Mativandila yaseLimpopo ku-ABC Motsepe League ngo 4-1 score yeah manje indaba wenza ngazathi awazi hayi ngisho imali namhlanje okay ngisho ama games so done ngama domestic cup kwi-Orlando Pirates Orlando Pirates so Yeah. leyo mali is total to 19 million yeah then ke sinyuke yiphi enye imali ithola Orlando Pirates CAF ama preliminary round preliminary round preliminary rounds yeah kodwa kune round nefee lapha yayitholwa $100,000 oku 1.700,000 rands yeah so far this season iPirates ithole lapho ke imali yakhona emangabe sesiyithotalisha i34 million rands 34,700,000 rands from August 2025 to February 2026 isikhanda imali through lama tournament ikhona yodwa esalile iPSL monthly grant ngenyanga uPSL unika ama team akwiPSL imali engango 2 million each kusho ukuthi enye yemali engene kwiPirates of which iyangena kulo 34,700,000 yes so 14 million siphelele 14 million ngoba from August wa last year kuze kube uFebruary 7 months so 2 million times 7 months kusinika 14 million yes so domestic cups Orlando Pirates is the Cup Kings ina 19 million then bese kuba i-monthly grant 14 million then bese kuba ulo $100,000 we preliminary rounds ye CAF because yakhumbula ukuthi ilo khunja iPirates yaqala inkinga zayo kwiCAF zaqala eLumbumbashi la kwavuleka khona izimbambamba yabuya iOrlando Pirates ithi revive yadlala igame neLimpopo lapha eOrlando la yawina khona leyo game same time ayidraw same game futhi aphinda ayidliwe kusho ukuthi angaze ngiyibone yenye into engenziwa futhi olamthuthu yenziwa olamthuthu ukwenza i3-1 in one game you win the game you draw the game you lose the game from 0 to 0 so kusho ukuthi uwini ube mncane ube inversely proportional uwin to qualifying qualifiela group stages yeah so kodwa ke all in all Orlando Pirates ama hustlers abano 34,700,000 rands so le mali le because enye ihlangana ngama dollars so ngeke izifane le mali le ngoba sisho namhlanje kuyi13 February nemali ozoyisho next week because irand lashintsha so njengamanje yes fluctuation then bese siyahamba singene kuyinkunzi malanga iKaizer Chiefs izinto eziflyayo wire Kaizer Chiefs sesikuma financial state across all competitions this season icup yokuqala yabo MTN 8 unfortunately Kaizer Chiefs yayi position number 9 kwisizin yabani 2024 to 2025 yabo so kodwa ke that was an improvement because 2023 to 2024 bebe number 10 so kushuthi masibheka ama projection bazongena ku MTN 8 kusho ukuthi bashaya one team per season iposition bale benyuka kancane kuze bangene ku top 8 so abebanganayo i-participation fee ku MTN 8 kwaba 0 ma'am azange kutholakala imali ebank then the next cup ekhona Carling Knockout ayithola participation fee ye 250,000 then
ukuya kula 16 yabhala u300,000 of which ngokaling knockout eyedwa ibhale 500,000 550,000 yes yeah so yaqhubeka from lapho ngoba ikhona kwi Confederations Cup yeah before lokho i-participation fee ye-Nedbank Cup participation 100,000 yazi indaba kwenzeka lento ukuthi Nedbank khathi iqala manje la ngibalayo kuleze xoxa akukuthi kanjani aba tournament yawo kwale ngalandiselana ngalokho njani participation ye Nedbank it's 200,000 yes eyibhalile yangena kwi account yakhona so total yama domestic u750,000 okay yeah so compare to i-team esiqale ngayo amabhakajuju yeah kodwa uthi uyicompare imali bayiphinda 25 times leyo mali leyo Orlando Pirates cause enye ingama million eminye ingama 100,000 yeah so ushintshe nje kahle lento le Orlando yeah ne lento enifika nayo neJuren then iqhubeke phela iChiefs kwi-CAF kwi-CAF preliminary bani ikhona leyo nto ihambe yafika yeah ikhona but ihambe yaze yafika kuma group stages yes so ino 6.4 million rands ku CAF Confederations Cup yes 6.4 million 6,400,000 yes ngabe lo 6.4 omunye angabona azathi urand 6.4 rand 6,400,000 rands CAF yeah so ayibuyile ke Chiefs in plazi totally plus nale monthly grant ye PSL ye 14 million yeah 2 million per month for 7 months so in total iKaizer Chiefs ino 21,150,000 rands so isebenzileke compared to shuthi kahle iKaizer Chiefs isebenza kakhulu le kwilokhunja yeah and futhi iKaizer Chiefs mengafika kwifinal iwin ngagcina imali eningi siyenza compared to Orlando mayiwina kusasa iKaizer Fish kuzoba nemali ezongena kwibank yeah from uConfederations Cup weCAF yes so mhlambe next round kuzobe sekuhabanye abanemali eningi abanye abanemali eningi depending ukuthi udliwa kuphi yeah sazobuya vele sazobuya nje end of season sisho ukuthi hayi nazi ingane ezenza imali yeah nazi ingane ezenze njani then ke manje sesingena kumasandawana kaboyelo yeah kumasandawana eKlorkop nakhona iSundowns siqala kuMTN 8 yes yadlala fika kuma semi-finals yeah so yangayiwini yaphuma lapho ngenhlahla leyo MTN othi hayi masuhambe kuleli zinga ngikunika u1 million wakho showcase yawubhala u1 million yabhala nje imillion leMTN 8 Sundowns yeah tournament la ngikhaling knockout cup yes participation fee 250,000 last 16 300,000 yes so in total 550,000 yes then ngo12 December 2025 Sundowns yahamba eBotswana asikwazi ke thina lokabanye bethu yahamba eBotswana yayodlala iMorupule Cup anizweni nje tournament kwenzekalani so yawina u12 million mana ke icup enemali eningi kangaka asiyazi thina sibaningi asiyazi ngibhekile la kwiSundowns ayiveli leyo nto efana naleyo because ngithi imali lezi ziqala kwiAugust hayi u12 million wemarubani loyisho marupule angutholanga and mangizothatha ukubheka u12 million MTN 8 ayinawo 12 million Carling Black Label isiyonke ayinawo 12 million ilandela iligi
iyona ino 20 ishiya le cup ngo 8 million. 8 million. Asizazi indaba engaka ukuthi khona abahamba bayodlala. Hayi Cup idlala abantu abanjani. Yazi inkinga. Inkinga yenza ngoDecember senibhizi. Angithi nanithi uBoy isikhokha eDurban. iSundowns iyadlala lapha 12 million. Idlalwa abantu abanjani laba? Abawini league yangakubo, abadlala Club World Cup, abanjani? Into enjengokhufe. Omakhufe. Omakhufe. Yeah, manje kanjalo. Kodwa yakho 12 imakhufe international makhufe. International makhufe. Kodwa ke on record 12 December iSundowns yashaya abafana ngenduku. Yathola u12 million. Okay. Yes. Then uyikhumbula monthly grant ya 2 million. Per month. Then 14 million. On 7 months. iSundowns currently ikuma group stages. Kusasa nge14 February idlala last game group 6 umdlalo wes6 neMC Alger. So lapho ukhefu wabaholela malini umnika u12.8 million ukuthi kuma group stages. Kusho ukuthi uma sihlangana nemakhurubani imakhofe yase Lesotho 12.8 plus 12 million 24.8 plus 14 million. Ayisuyihlanganisa yonke. Ubeka plus 14 million plus 1 million plus 550,000 plus 200,000 when Nedbank Cup. Yes. Participation fee. Yes. So imali yeSandawana eyenzile is 39,750,000. So ngemoropule 39,750,000. Yes. Okay. Rents. So iSandawana njengamanje iyona ehamba phambili ngokwenza imali kwi Big 3. Okusho ukuthi okwamanje sengaba worse. Kusengaba worse depending igame yakusasa ukuthi bayidlala kanjani noRulani. Then ke I think esisingaba rate ukuthi uba number 1, ba number 2, ba number 3. Obvious number 1 Mamelodi Sundowns 39,750,000. Number 2 Orlando Pirates 34,700,000. Okay. Then Kaizer Chiefs 21,150,000 rands. Yes. So shuthi lo 100 ulokhujo lo 150,000. Yeah. Oseceleni. Indawo ilo 700,000. Oseceleni. 150,000 weKaizer Chiefs lo seceleni. U700,000 lo seceleni kwiOrlando Pirates. Bese kuSundowns 700 lamaniki kaseceleni angafuze ngasibhekelela ngayo thina njenge starting 11. Yabo ngaphela siyabona kubhiza amalayini ukuthi istaff sifuna ukungena khona abantu abafuna manje in terms of finance angazizama lama team ngalamaniki so kwazi ukuthi no staff ake nibambe okungokwenu asikukhona ama player kahole lawo maniki ukuthi ucabanga umuntu osuka in Cape Town uthi yena uthatha indiza kuphela ufuna ukufika kwi starting 11 fanele agibele azazofika e starting 11 amanye ama coast uthenga indawo yokulala udinga ukudla ama cosmetics izovela lapho leyo mali ungasababalika abanye abasuka eLesotho ngoba phela sahamba starting 11 safika naseLesotho koMoropole so lamaniki nje angasenzela nje sithi nje kodwa hayi akusenza. Okay ake singeneke kulama game kusasa ngicela uqale ngeKaizer Chiefs sibone ukuthi senze kanjani. Okay ke njengamanje sesishilo ukuthi ubani ihustler of the season so far amaSandawana kulandele Orlando Pirates then bese kugcina iKaizer Chiefs but lokhu kusengashintsha abafethu because laba abadlala kwiCAF bazidlala ama game okugcina la kusasa nge14 February because namhlanje i13 February then ke bese ziyakhala ke sengashintsha because the more progress kwiCAF khona imali oyitholayo. So remember ukuthi Orlando Pirates ayikho kwiCAF
njengamanje sizongena ama prediction ama game akusasa then sibone ukuthi sicabangani thina then ke sibu uzongena kwi CAF Confederation Cup Zamalek versus Kaizer Chiefs at Egypt then mina ngizoshaya i-Sundowns versus MC Alger ePitoli umdlalo wakusasa zi-18 ngoNhlolanja 6 o'clock in the afternoon showcase yeah Zamalek versus Kaizer Chiefs sivele ile Egypt Chiefs nesquad sayo showcase yabo last time bedlale game 6 neZamalek first leg kwaba i-draw 1-1 yeah i-home i-Chiefs yeah this time ba away and basadlala wonke umuntu sadlale 5 games njengamanje Chiefs no 10 points number 1 yeah ne draw a1 okay Chiefs yeah in lose a1 against Al Mazar yes yeah we first leg second leg yeah win Chiefs ngo 2-1 shay Al Mazar so okusho ukuthi u10 points uvuka la 1 points idlala neZamalek 0 points neAl Masar 3 points idlala neAl Masar 6 points 0 point against Al Masar uqale phansi 0 points kwi first leg idlala neAl Masar kwi first leg yadliwa ngo 2-1 kwiAl Masar second leg point second leg yawina Chiefs ishaya Al Masar ngo 2-1 kwa 3 points yes yeah 6 point weZesco 3 points we-Al Masar uyi-draw yeZamalek yes 10 point yeah so njengamanje ngoba yakwazi ukudlala i-draw neZamalek what do you think sasa kuzokwenzeka la sasa kufanele iwin akuzoba iwin izoba na 13 points mayingaconsideranga mhlawumbe iwine ngo 2 goals 2-0 yabo mayiwinile lapha izoba na 13 points ibe no +4 we goal difference kodwa noma ingaconsider kuyafana yabo izobe number 1 ngivele kusebenza head to head yeah kona head to head phakathi kwabo neAl Masar uzoba uyafana yeah but kodwa noma benga consider mabe winile nje mabe no 3 point bazoba na 13 bazoba number 1 then my win iZamalek iChiefs ila khona iZamalek iba number 1 ngoba izoba na 11 points iChiefs ibe na 10 yeah then iAl Masar mayikuthi yawina against iZesco izoba na 10 ilingane neChiefs so remember iZesco iAl Masar neChiefs badlale 2 games omunye wawina ekhaya nalomunye wawina ekhaya 2-1 so sekuzodepend ukuthi iAl Masar iwina ngama goals amangaki kwiZesco then ukuthi iZamalek iChiefs iloser idliwa kanjani amangaki kusasa yes because head to head bayalingana fanele babe ne goal difference iChiefs fanele ibe ne goal difference more than iAl Masar ukuthi yadliwa yeah that is the last thing iChiefs kusasa idi ya win or ya draw based on the form and my draw fanele idraw ngamagoli uma ngabe idraw my draw noma draw ngo-0-0 izoba na 11 points yes my draw as long ingadliwanga nje yeah iyona into ekumele avoid i-defeat yeah okusho ukuthi uma iwina iChiefs lento izoba phakathi kweZamalek neAl Masar ukuthi balokhuja kanjani mayidliwe iZamalek kusasa iwini Al Masar kusho ukuthi seyi out iZamalek kodwa draw nje iChiefs i-out iZamalek yabo ya draw yadliwa iZamalek iphumile kodwa mayiwina nayo iAl Masar ishaya iZesco iKaizer Chiefs mayiwina or draw iZamalek is out sengisho iAl Masar ukuthi ukuze nayo qualify fanele iwine against iZesco umdlalo wokugcina which is not laba badliwe noma badliwe iZamalek then izo qualify mayiwini iAl Masar so iChiefs mayiwinile say out abantu abazoba ne something engcaphe ezosala ukuthi ubani oqualify iZamalek neAl Masar
then ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani kusasa? Ngicabanga ukuthi ingawuphinda u2-1 iKaizer Chiefs. Le ishaye iZamalek home. iZamalek home. Ya ngoba iZeski kwazile ukuyishaya iZamalek. iChiefs izohlulwa yini? And futhi iZamalek ayikaka ishaya iChiefs yabo. Ayikaka Okusho ukuthi ama chances ukuthi iwine le game akhona. Mina ise draw ya 1-1. Yeah, cause idraw ya 1-1. Yeah. So ilokhujana iZesco yini lesho ishaye ini? iZamalek. Ishaye iZamalek. Yes. Oh. Okusho ukuthi ke nayo izoqhamuka No 3 point nje nawo nje uthathe kwiZamalek. iZamalek. Kusho ukuthi iyashayeka iZamalek. Iyashayeka mezoshaya iZesco. Le ishaye iChiefs. Ishaya isizwe home and away. Mana ke iground le Mlumbumbeji iground lani. iChampions League le. Oh, iChampions League. Okay, akubolekwana. Akubolekwana mhlambe mayiboleke leyo ground iZamalek. iZesco. Izokwazi ukuthi ishaye iAlmesari. Hayi Yeah, mina sami score esingispredictayo ngawu 2-1. Yeah, iChiefs 2 Zamalek 1. Yeah. Okay bafethu ilokho for kusasa sizobuya kusasa with ilokhunja iCAF kusasa nje analyze iCAF. Then kusasa kwiCAF Champions League Mamelodi Sundowns kaKhadoso Don Cardoso. Then iMC Alger ya Pep Roland Mokoena Guardiola. Kusasa kuzobe kushubile. Yeah, because uRulani waxoshwa ukuze kungene uKhadoso ngenxa yokuthi akayiwina iChampions League. So uRulani menga return favor kusasa I knock out Mamelodi Sundowns. Khadoso kumele ijazi ligcwele umoya and it will be a poetic justice izobe ikhala. Ayi mancane amathuba phela umhlophe uKhadoso akekho omnyama. Angithi choose stance. Choose iPorsche iSundowns. Yathi mina mongawini Champions League ngekuxoxa. Ba umuntu Akube njalo phela. Bekuzoba lula uthi axoxe. Angithi la sobona khona ukuthi shuthi bamxoxa ngoba ewudakhi. Angisobona khona kusasa. Ukuthi waxoxa uRulani eluze igame eyodwa. He was 45 minutes away from invincible. Kwi-league. Last game wadliwa. Then ke waxoshwa wathiwa iChampions League akenzanga kahle. Then ke lo number 2 kwilokhunja akalead kwi-league uzoba knocked out kwi-CAF Champions League. Futhi bazomnyeka yena. Ayikona kungenzeka bathi akulindwa ama season nami. Yabo uKhadoso wanza qanga uMentusi gone out because uRulani uyayazi Sundowns from A to Z. Yabo so ngeke beze beyipress Sundowns. Bazoyibuka nje ibuild up mayisila labafana laba bazobe beginqeke egroundini. Boyimosha isikhathi iSundowns izoyisiza ngokuthi iscore 2 goals early. Kodwa mina I predict ukuthi uRulani yobe idlala low block. Yeah, uyabona mangizong uRulani for the first time ever afaka labafana bakhe laba bayi2 abafake kule last game ayidlalela ngicanga ngazi abancane last game yini laba bawina laba labafana abancane bangena second half bajukujela maye ngaphinda lokho singazi ke noma angeke aza attack uRulani kusasa. There's no need uk-attacka kwakhe senga-attacka uma ukuthi Sundowns isikorile. But there's no reason for Rulani to attack kusasa because a draw takes him to the next stage, last 16. So angiyiboni mina ilokhunja. Konje iSundowns number 3 kwiCAF ina 5 games 6 points. Embarrassment. Number 3. Number 3 ilandelwa ilokhunja iLupopo. Enangakhi ena 5 games. Ena 5 games 5 goals. Kahle nje u5 6 7 8. Yeah. So kusasa nje angeke samiyeka uRulani ayekuKhadoso kusasa angeke this one is personal. Ayi uzosuka qale ngomshisho. Ngeke azomdlala umshishi. Afake ngeke azomdlala umshishi. Angamfaki ke uLokhujana uMatthews. Ngeke ahlale ngamfaki uMatthews.
adlale i10 umkwena yabo kusasa uAdams yabo abe i-press khona. conference kusasa post match uAdams uLokhujana umshishi umkwena kuyi10 i-Sundowns this season makufofothuba edebani hayi Johannes i-Sundowns yeka ama defend i-Sundowns this season ayika approve kwi-CAF Champions League ukuthi iyakwazi ukubreak i-low block ayika iprove lokho so uRulani uzodefenda nje mina I see uKadosi uzobe sethi hey at least akadliwanga kusasa kuzobe ku 1-1 draw phela ngithi ukuthi akadliwanga kuzoba i2-1 game ngidrawile draw what uzodliwa ngadliwa but nje mina hayi uKadosi mfethu hayi maybe yazi ukuthi ama player ama fans amaningi afuna iSundowns idliwe kusasa khona kuzohamba uKadosi hopefully ezohamba uKadosi they rather sacrifice the Champions League kunokuthi kuqhutshwe noKadosi because uKadosi uyabona uKadosi mfethu ngeke bethi iPirates yawina yadliwa 2 games kulandelana kuqala isizini but number 1 manje iya lead so uKadoso uma equalify kusasa uzafika kufinal kuma quarter final waphuma kubani uRulani semi final uzafika kuma semi final ma equalify kusasa uzafika kuma semi angathi umuntu amfikisa ku final uyambhentsha umshishi hayi mina ngiyiboni indaba yaKadosi ukuthi yaphi kodwa ke bafethu ngicela sivale la sibonane kusasa zobe seyikhalile vele kusasa hayi vele kusasa khona uzokhala sibuda awugcina bese seyivala hayi no sobona kusasa okwanamhlanje sithi danko